kunegabeni ngeke zazehlukahlukene ikakhulukazi ngemva ka1960 makubhenwa umbutho wesizwe kwakuyiwona umbutho wakhe wokuqala eAfrika ukulwela inkululeko. Ngemva kwalokho kwafanele ukuthi sithathe ikhali kuliwe kufa abantu abaningi, boshwa abantu abaningi, abanye bathunyelwa eqhidini phesheya, abanye baze baphumela kwase kusela isikhathi esingeside kakhulu ukuthi abacindezeli sibanqobe. Kwathi-ke kuyibona abazinikeza lamandla ukuphatha izwe abelungu, ikakhulukazi abelungu basentshonalanga, babona ukuthi abafowabo ney'hlobo zabo lezi la eSouth Africa zizohlulwa kungekudala. Uma-ke ukuba babehluliwe empini, ayikho into yayophinda ikhulunywe nabo, ngoba sasiyobe sithathe konke ngokwethu ababekuthathile. Amazwe asentshonalanga asethatha isinqumo sokuthi awatshene abelungu base-South Africa ukuthi impi iyekelelwa ukuthi iqhubeke njalo, bazohlulwa. Akwaziwanga ukuthi kuyoba njani ngemva kwalokho. Siyahabula-ke manje, siyahabula. Mhlawumbe siyobaxosha sikubuyelana emakini, abasazi ukuthi baphumaphi ngoba sekuyizizukulwane ngezizukulwane lezi. Kodwa lokho kwangekho emqoka, okwakusemqoka kwakuwukuthi bathi iSouth Africa le yona enabelungu amaningi kakhulu ezweni ngaphandle kwezwe labelungu phesheya. Bathunyelwa lapha ngesizathu ngoba balithola ukuthi lelizwe linomnotho oyisimanga. Bona bayahlupheka lapha bakhona, namazwe abo mancane. Futhi okwakuyinkinga kwakuwukuthi izwe lase-South Africa phakathi kwamazwe onke ilona elimi endaweni enezibuko elingekho kwenye indawo ngaphandle kwase-South Africa. Ingakho nje babeshe ngobuningi bazokwakha la eSouth Africa, ngoba babefuna ukuthi lelizwe elihle kangaka neline ndawo yokudlula phela engekho kwezinye indawo, uma bengase bavunyela ukuthi bahlulwe eSouth Africa, kuyosho ukuthi indlela yabo yokwenza ezomnotho wabo nakho konke obevaliwe. Baseke bethi nina-ke mabhunu ngoba nithi izwe lenu leli lona izwe lenu nafika. Okwesibili, anikwazi ukuvumela isikhala sokuthi nehlulwe, ngoba lokho kuyosho ukuthi iphakathi nezwe, ngoba khona intshonalanga nempumalanga ayikhulunywa le yethu ephakathi nendawo. Bathi uma nike nehlulwa kuyosho ukuthi le ndawo ebaluleke kangaka isiyothathwa amagomanisi, ingabe saphathwa yithi. Ngeke-ke sinivumele ukuthi nenze njalo. Kufanele nazi ukuthi uma nike nehlulwa kuyobe thina siphelile. Sifuna ukunitshela ukuthi manje vumani kukhulunywe kube khona ukuthula eSouth Africa, ukuze singalahlekelwa ilokho bese kuphethe iminyaka neminyaka. Ngoba manithini zobehlula abantu ngeke nibehlule, bazonihlula ekugcineni.
kusho ukuthi ngeke nibe nalo ikusasa, nathi ke ngeke siliphathizo njengoba kade siliphethe. Bathi ke sifuna nazi ukuthi asinincengi ngalokho, ngoba uma ningalaleli asizi ukuyenza lento ejwayele ukwenziwa ukuthi mhlambe siyonilekelela ukuthi ningehluli. Manje ehluliwe kobe kuphelile ngathi. Kungcono ukuthi kuhlalwe phansi kukhulunywe, noma beningathandi noma benithini, kukhulunywe kutholakale lento okuthiwa ama-negotiations. Ngoba uma nenze njalo niyokwazi ukunegotiate some level of participating eSouth Africa, niyohlala nikhona. Angeke kufane uma nihlulwa. Kwathiwa ke ngizokwenza ngenkani lokhu, niyathanda angithandi. Abanye ke mhlambe asebenensukwana bekhona bayokukhumbula ukuthi ngenkathi impi salwa ibambene. Kwasukuma nje leli bhunela liphethe ngaleyo nkathi kwakuthuba konje banokhumbulayo. ubhoda. I think kwakuthiwa PW Bota. Qinisile ntombazana. PW Bota. Mhlamba abanye bazokhumbula wenza istatement address abantu abamhlophe base South Africa. Bodwa nje sasizwa ke phela ngoba ikhuluma ngempopho. Ebatshela ukuthi izwe liyashintsha. And ayikho enye into engaphinde yenzeke, liyashintsha. Nathi ke belungu eSouth Africa kubalulekile ukuthi sazi ukuthi nathi kubalulekile ukuthi sishintshe. Wayesethi ke into engicabanga ukuthi abaningi bayikhumbula, wathi isizwe simhlophe eSouth Africa silindelwe ama-choices amabili nje kuphela. Kufanele bakhethe phakathi kwalokhu. Wathini konje? Adapt or die. Ngamanye amagama ivumelana nabelungu baphesheya ukuthi they must now accept to adapt rather than anything. Bavume ukuthi siphathe abantu abamnyama kodwa bebe bekhona into ezoxoxwa. Kwakungaqali ukwenzeka lokho kuyenzeka emazweni amaningi. Ngamanye amagama babe ngafuni ukuthi sibahlule noma futhi kudume ukuthi bahlulwa. Kubalulekile nje ukusho lokho okuncane ukuthi inkolelo yabelungu baphesheya, inkolelo yabo yokuthi kungabi khona nesodwa isizwe simnyama esiyolwa nabelungu sibehlule, ngoba bayojwayela laba abantu abamnyama ukuthi abelungu kanti bake behlulwe. Ikakhulukazi ngenxa yokubaluleka kwezwe elisenzansi neAfrika. Uma singakhumbula kulabo ababe sibekhona, kwakunezwe la ngenhla okuthiwa kuse-Rhodesia. Kwathi uma sekucaca ukuthi abelungu sekufike ngisho abelungu abaphuma phesheya bezobasiza kodwa sebehluleka, bathatha isinqumo sokuthi akunegotiate eZimbabwe kutholakala isu lokuthi iphele impi noma kumnyama noma kubomvu, ukuze abantu abamnyama bangajwayeli ukuthi bayakwazi ukubehlula abelungu. Lento yaledila kulento kwakuthiwa eLancaster House nayo kwakungama-negotiations. Nalokho futhi singaxoxa kube kuningi ngoba eNamibia kwenzeka kusuka